Ngizocela uBenten wami ukuthi angishade. Cause sengiyahluleka manje ukuhlala ngaphandle kwakhe. Ngifuna nje ukubona nanokwazi ukuthi ene phambi kwehlwele zonke ungithanda ngeqiniso noma uyangiuza yini. Unangaki iminyaka uBenson, unangaki iminyaka? Mina ngina 44. Umuntu wami una 24. Yebo. Lalela ke oh. Ngicela nje ukuthi ene ngikwazise ukuthi ngifuna sishade manje. Ngizwa. Ngifuna sishade manje. Hawu. Ngibingelele babukeli beVumani Film, lokhuluma uVumani waleyo mhlaba elinganasuwanini madoda phansi le eManguzi. Kodwa ke asikho lapho, kuthiwe kakho balundiwe egcekeni. Noma ngabe kuphi la nikhona, siyanithanda nonke. Iy'ndawo ngey'ndawo ngeke nginiqede, ngiyanibona, siyanibona lapho. Ama-comment siyawabona futhi siyawathanda. Nani siyanithanda kakhulu. Ngibonge kubo bonke abasidonethelayo lapha kwi-channel. Noma ngabe ubani osinikeza ama-advice futhi siyabonga bafowethu. uNkulunkulu nje avule iminyango more. Mawami, namhlanje uzotshela ababukeli ukuthi yini ekubeka la kwiVumani Film again manje. Oh, balaleli beVumani Film, ngizocela uBenten wami ukuthi angishade. Cause sengiyahluleka manje ukuhlala ngaphandle kwakhe. Ngifuna nje ukubona nanokwazi ukuthi ene phambi kwehlwele zonke ungithanda ngeqiniso noma uyangiuza yini. Lokho nje ngifuna ukukubona nokukwazi. Ngingajabula kakhulu uma ngasaphumela obala. Avume ukuthi uyangithanda futhi ufuna sishade naye. Akanandaba nokuthi uma wakhe uzothini. If uma wakhe emgxosha ngizomthatha mina ngihlale naye. Anginankinga. Yena akangabi nenkinga nemali nje, okunye nokuningi ke sokuhlela mase sihleli ndawonye. Mhlawumbe ukulandisa umbukeli khona uqala ukuyibuka le episode le. Unangaki iminyaka uBenson, unangaki iminyaka? Mina ngina 44. Umuntu wami una 24. So nje ngiyamthanda kakhulu, uyangithanda futhi into engiyithanda kuyena ukuthi uyangilalela futhi uyangihlonipha. Yonke into engiyikhuluma naye uyenza njengoba kade ngisho. Ungathini la kubabukeli? Ababukeli baye bakubonile lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Kuke wasuka umsindo, baphika ukuthi wena una 44. Hayi, iqiniso nje ilelo. Alijiki futhi. Alijiki, ikona nje ukuthi hayi shem, umuntu wami ngiyamthanda kakhulu, sengiyahluleka ukuhlala ngaphandle kwakhe. Ingakho nje ngize la kwiVumani Film ngizomcela phambi kweyihlwele ukuthi ngicela angishade. Okay. Ngoba ngaphandle kwakhe angilutho. Manje sinjani isimo phakathi kwakho noma wakhe naye after umtshelile uma wakhe kwenzakalani, niyaqhubeka ni right? No, uma wakhe utense kule insuku. Akekho right. Akekho right nje. Noma ngithi ngiyazama ukumkhulumisa, hayi akaseyena lo mngani wami lo wakweqiniso lo. Yabo, manje nje ngiyabona ukuthi engathi kuzogcina lento yami nomuntu wami sihliphizeka. So ngicela nje uBenten wami ukumthatha azohlala nami. Kuze nje angaze nje alemtshena izinto eziningi ezizoze zimguqula umqondo, ngoba ngiyamthanda, uyangithanda futhi uyanganelisa kakhulukazi nje embhedeni. Ayishem, hayi shaya amanye ama recipe lapha. Yabo nje mase sidla amadanone usuke sesamba eh. Hayi. Hayi siyawadla amadanone shem. Mama, mhlambe kuyo yonke lento eyenzakalayo awuboni nje mhlambe unephutha mhlambe ngakuwena? No, hayi mina ngiliboni iphutha. Angiliboni mina iphutha. Because umuntu wami uyangithanda nami ngiyamthanda and uyangilalela, siyazwana naye. Anginankinga nje. Akukho ke la ngibona kushoda khona. Ngaphandle mangase kube khona ushintsho kuyena. Mhlawumbe ila ngingaqala ngivule amehlo ke ngibone ukuthi hayi engathi lento ebengiyenza ayi bekwamazi nopharafini. Okwamanje nje. Omakhelwane bathini endaweni, omakhelwane bakho ngoba yenzeka yonke le ndawo? No, anginandaba nokuthi bathini. Anginandaba nokuthi bathini. Nje angifuni nanokuthi ngize ngikubeke emqondweni izinto abayikhulumayo. Angifuni nje ukuthi zingene emqondweni wami ngoba zizokona uthando lethu. Oh. So nje manje nje ayi angifuni nje ungena kakhulu ukubona, ngifuni futhi nanokulalela. Yabo nje umuntu othi uyaqala nje ngiyazama ukuthi ngimbuyisele eceleni ngoba ngiyabona uzokona uthando lethu. Hayi. And okokuqala nje ngiyabona nje nabantu nje banokungibuka nje ngiyababona banomona. Eyi kanti hey eyi ngingabulala umuntu mina ngeyi hey hey yabo lo Ben 10 wami ah angifuni lutho ngaye. Angifuni and ngimuzwa la ekhaya ngimuzwa la ngaphakathi. And yabo mengithinta vele kube khona into ekade ziyahlasimula ivele imizwa iphakame ithi vele ngihlanye ngabe ngisabona muntu ngisho e-restaurant abe ngisabona muntu ukuthi khona yabo nje. Ngabe mhlambe muhamba naye phakathi kwabantu awunamahloni naye ukuthi mhlambe bazothi hayibo kwenzakalani? Ayibo anginamahloni mina naye. Behlangana futhi nje angifuni nje umuntu yabo nje umuntu uma ngabe ebheka ngakuthini ngimbukisisa kahle ukuthi hayibo uzama ukwenzani lo noma mhlawumbe usezama ukungithathela and-ke nje shem mangase kube khona okwenzekalayo u-ashem ngingamhambela amazwe mina ngingaze ngiyoshaya angazi kuphi ngingafuna ngingawufuna ngiwuthole angiwazi nje ngalelo langa ngawazi. Ima muthi ngima ngawe kukhona okwenzakalayo ukhuluma ngokuthi mhlawumbe na uma wakho uyanqaba noma mhlawumbe uma ungamthola bese umthola nomuntu wesifazane untanga wakho yini ongayenza? Uyazi angazi angazi angazi. Eyi yabona nje ke mangase kwenzeke lokho ngingambamba ngezami izandla ngazi ngathiwa sengimbambe ngamawashingi kwasayena ngangichazela ukuthi yini engingamanelisi kuyona ngoba yonke into mayifuna uyayithola nje ingakho ngize ngadela le moto yami entsha ngamnika yona ngathatha ikhiye ngamnika yabo nje manje meke wavuma ukuthi uyangishada ngiyibhala ngaye Oh. cause nje angifuni nje le genge le yabo eyile size oya ngakuyena ukuthi nje izi izame something ngifuna athi nje mecabanga athi yey mama wekhaya uzongibulala. Awucabangi ukuthi mhlambe leyo moto angayithatha yona leyo moto ahamba agibelise amantombazane awusayizi wakhe? Angeke akwazi, angeke akwazi shame, angeke akwazi ngendlela nje ngoba ngimbeke la ethendeni. Yabo leya ngakhona nginezipayi nje ezimgadela yena. Kuthi nje nize ningisize nimqalaze ukuthi leya ngakhona kwenzakalani. And ngiyamthanda shame. Futhi ngiyamthemba. Yabo nje mangase kuthiwa uyangiphoxa, angazi ngenze njani. Ingakho nje ngize la kwiVumani Film ukuthi ene ngifuna sho phambi kwabantu phambi kwezihlwele zizonke ukuthi uyangithatha uyangishada ungenza unkosikazi wakhe. So nje angisaboni okunye nje manje ngoba ngifuni noma wakhe ukuthi azamguqula amshintshise kule moto le engimnikeze yona. Sengiplana ukuthi ngifake ikhamera ngoba ngifuna ukwazi yonke into ukuthi le hamba khona kwenzakalani. Oh. Yeah, ngoba ngiyazi ukuthi mebuya ntambama uzongazi yena afika ayishiye ngihambe ngiyobheka ukuthi bekade kwenzakalani imini. Yeah. Manje mama Ngihamba ngoba khona nje. manje mama ngoba amakhamera ikhamera iyavela mihleli la kwi dashboard yini sengithi dashboard la ngaku window screen phezulu ayifihleki mhlawumbe uzoyini uzotheyani noma singayivezi lapha ngababukeli mayibona. No, ngizofaka nje into eyumhlobiso othile yena angeke ayazi ukuthi khona ikhamera futhi enge angeke azayibona. Oh. Yeah. And-ke nje okunye sengikuplanile-ke manje sengifuna ukuthi ngihambe odokotela ngifuna umtholele ingane yokugcina. Oh. Tholela nje Hayi wena. yeah. Unayo ingane vele noma akanayo? No akanayo ingane kodwa nje ngiyazama. Ngifuna ukuzama nje ukuthi sibe nengane yethu. Hey madoda. Ukasho mhlawumbe uthanda ingane kanjani intombazane noma umfana? No besingakaze sikhulume leyo. Kodwa nje into ebengisayicabanga ngomqondo wami nje ukuthi hayi yabo manje into enye ezomenza ukuthi nje imbambe ngqe kufanele ngimtholele ingane. Oh. Ewu. Ngiyazi ukuthi lokho kuzomjabulisa kakhulu. Oh. And mese nengane nje noma wakhe nje hayi ngoba phela ngiyamazi umkhonzile. Kuzoba nzima ukuthi asihlukanise uma ngabe sebona umzukulu. Uma wakhe wathi uzokubizela amaphoyisa ugcina yenze njani? Kushuthi wabuye wadecide ngenye indlela. Ya kushuthi wabuye wabona ukuthi lento ayenzayo angeke izilunge. Ngoba ngamtshena nje ngathi akukho okunye futhi yena nje uzoba umamezala. Akukho futhi okunye. Hayi-ke mase ngimtholele umzukulu-ke we hayibo. Hayi uzohlanya. And-ke ngifuna ukuthi uma ngabe ngena ngale moto yami entsha egcekeni lakhe. Angeke aze ambuze futhi ukuthi yini manje sekwenzakalani ngoba ngiyazi ukuthi uyayazi. Awucabangi ukuthi uNkulunkulu engakunikeza isiphanisho, isijeziso esinzima kabi ngenxa yale nto eyenzakalayo? No, uNkulunkulu uyazi ukuthi ene mina angimbhanqe namuntu, ngithanda yena yedwa. UNkulunkulu into angayithandi ukuthi ubhanqa abantu. Cha nje ngithanda ukuthi nje kuphela iminyaka kuphela ishiyanayo. Eyakhe iminyaka mncane, eyami ithe xaxaxa. Kuphela nje ukuthi nje ngizobhekana naye, angizomshera nenye indoda. Hey, ngiyakuzwa. Hey, South Africa. Yazi kuye kube nzima uyibuza ukuthi ngempela inganekwane le noma yini. Manje awusho mama, esikoleni la wathi uyafunda, ufunda e-tertiary noma e-high school lo muntu esikhuluma ngaye, singasona ucacisele umbukeli ebuka. No, ufunda nje esikoleni engeke ngize ngisidalule, kodwa ufunda nje wenza unyaka wesibili. E-tertiary. Tertiary, ya, wenza unyaka wesibili. Oh. Ya, and-ke futhi okunye-ke nje okungiphathe kabi, uma wakhe usemkhiphile ejimini, uthe ngeke asakwazi ukumkhokhela. Okay. So nje mina ngizomthatha nje ngimfake kulama gym la kujima khona abelungu. Le ngeke azole mixana yabo nale genge le. Yabo nje ngizomkhipha futhi leya gym ekade emfake kuyona ibiyo 250, ibishibhe kakhulu. Mina ngizomfaka kwebizayo. Ngoba ngifuna nje ayibone ukuthi ubalulekile kumina. Oh, kahle kahle. Kahle kahle ngoba umthanda noma mhlawumbe uzama ukuyiprova yabo, ufuna ukuthi No, ngiyamthanda manje ngifuna abone indlela engenza ngayo. Ngifuna abone indlela engenza ngayo. Abone naye ukuthi ngisho ngathi uthatha untanga wabo, angeke aze akuthole konke lokho ebekade kuthola kumina. Oh. Yeah. Okay. Ngeke aze amnike lutho nje noma ngabe uthi uya mhlambe uma ukuthi bayantshontsha ke mhlambe ufuna ngingaboni, angazi mhlambe bangakwenza le. Kodwa nje ngifuna azi ukuthi mina imina engishaya u5 la kuyena. Mina nje umama wekhaya kuyena. Ewu. And then okwesibili ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi eyi angazi noma uzovuma yini ukungishada, njengoba ngifuna ukumtholela ingane nje, angazi ngempela ukuthi ene ngoba angifuni ingane yami ingabi noyise. Oh, Yeah. okay. Ngifuna nayo ijabule ibe nobaba wayo. Okay. Njengoba nje ngisamcelile ukuthi ene ngicela ukuthi angishade. Nginama plans nje amaningi emqondweni ukuthi nje hey mangasavumi angingenza sure inkosi impela ukuthi nje hayi ngiyamtholela. Hey. Hey. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Awusabi ukuthi mhlampe endaweni iyouth mhlampe osisi abancane baba asikho sikhona isifundo abasitholayo nabantu abancane, awusabi nje mhlawumbe ukuthi umphathi ohlala kuwona mhlawumbe uyachaphazeleka? Hayi, anginendaba nje, anginendaba nje ukuthi uthini, anginendaba okwami lokho. Wena uphila impilo yakho. Mina ngiphilela impilo yami nje. Futhi anginendaba-ke nje nomuntu. Hewu, South Africa. Ngiyacabanga Mzansi Africa noma ngabe kuphi la ukhona siyakuthanda, ubalulekile. Eyi ngingakhulumi kakhulu ngabazongithuka, but manje sengizokhetha ukuthi ngivele ngibazibe abantu abangithukayo. Ngingabaphenduli. Mama, ngizocela ungikhiphela inamba nje, ungifayele inamba, ukhiphe inamba lapha efonini yakho ungifayele yona la. Okay, hayi khululeka vele ngiyazi ngekhanda. Oh, okay. Inamba vele ngihleze ngiyifonela njalo nje. Yonke indlela idlula la, abanye bayombona, abanye bafisa ukumbona, abanye bayothethelela izono zabo. Ayi, imali, eyi washo lo mculo athi imali isebenzani. Yebo. Uyaphila webhuti? Yebo, siyaphila bhuti. Siyaphila nciki yami. La ukhuluma noVumani from iVumani Film. La nginomuntu la othi uthandana nawe, owumngani kama wakho. Angazi uma uyamazi, umngani kama wakho othandana nawe. Hello? Yebo bhuti. Yebo bhuti, Ngithi nginomngani kama wakho la othi uthandana nawe. Ngizwa bhuti. Nginomngani kama wakho la uthi uthandana nawe, uthi ucela ukukhuluma nawe khona into afuna ukukutshela yona. Yebo, anginankinga bhuti nginikeze. Yes, sithando sami. Yebo mama uright. Ngiyaphila love. Yebo. Lalela-ke o. Ngicela nje ukuthi ene ngikwazise ukuthi ngifuna sishade manje. Ngizwa sithando sami. Ngifuna sishade manje. Hawu. Ah nami bengisakucabanga lokho sithando sami kodwa ah ngibona inkinga phela. Okay, yabona-ke ke. Ah, uza ngohlelo-ke manje. Yazi wangijabulisa, kuyangithokozisa-ke leyo sithando sami ukuthi nawe Ah, nami uhambisana bengisaku- nami. Nami bengisakucabanga lokho yazi. Yeah. Hawu. Yeah, phela. Okay. Ngiyajabula. Eh, eh, yazi yazi sithando sami khona ngicela ungiphe noma u-thousand phela sithando sami. Hawu, ingani izolo ngikunikeze u-1.6 wenze njani? Cha phela yonke leyo mali iphelele esikoleni phela nami uma ngiphume ngaphandle ngisuke ngabona ney'kibha la ngaphandle. Hawu, manje wena usuvele wabona iy'kibha. Ngosuku olulodwa nje wena usuqede u-1.6. Cha phela nezinye izinto ey'balulekile esikoleni angithi Lalela phela angithi uyazi ukuthi ene uma wakho lento yethu akayifuni. So manje fanele ngifake amandla la njengoba sizokwenza umshado. Manje wena musubhubhudla imali kanje usungifuna i-1000 futhi. Ngitsheneke sizo sizokwenza njani ngoba phela kufuneke mina nawe silungiselele umshado and yonke le mali kufanele iphume kumina. Nawe phela mu eh nemusa owenza kakhulu, suwenza kakhulu manje. Suwenza kakhulu. Hayi. Okay, it's fine ngizokunika kodwa nje ngicela kube lokugcina lelo 1000 engizokunikeza lona. Okokuqala uyazi ukuthi ene imina engifanele engifanele ngifake amandla kulomshado. Ah, ngiyakuzwa sithando sami. Hayi, angifuni angifuni ukuthi ungifune imali zonke izinsuku. Iyona ke leyo nto ezokwenza ukuthi yehlise uthando lakho kumina. Yabo, uzoyiphoxa nje ngokungifuna imali njalo. Hawu sithando sami ngawo kanjani ngiyaxolisa-ke sithando sami. Hayi hayi le yabo leli 1000 engizokunikeza lona elokugcina angifuni nje kancane kancane ungicela imali. Ngcono ngikuphe mina uma ngabe ngithanda. Hhayi ukuthi wena ungifuna imali. Uyazibona ukuthi usu-wrong. Uyayibona ukuthi usu-wrong. Yebo, ngiyabuya sibona phela. Hayi eh. Ngiyaxolisa sithando sami. Uthi manje mina ngicabange kanjani? Cha, uthi le mali bengifuna into ebalulekile yasesikoleni, yabo. Hawu izolo ngikunikezile u-1.6. Eh, kusalile kuthi iyashoda. Hayi. Okay, it's fine ngizokunika kodwa nje angiyifuni leyo nto. Hayi ngiyifuni nje leyo nto ngoba manje wena usukhombisa ukuthi ene usuyangichutha phela ngendlela usuwenza ngayo. Usuwenza kakhulu manje angiyithandi. Hayi, ngiyaxolisa sithando sami ungaphatheki kabi, ngiyaxolisa. Okay ke sithando sami all right. Ube right ke baby. Awube right baby, ngiyakuthanda. Okay, sure. Yeah. Hayi. Awucabangi ukuthi mhlawumbe ukumthethisa kangaka eh uzodala ukuthi abaleke? Ngeke aze abaleke phela ngithi uyazi ukuthi ena ufuna imali. Angeke futhi aze ayithole kwenye indawo and uma wakhe asamnikeza imali. Njengoba uma wakhe engasamnikeza imali ingakho-ke sefuna kumina yonke into kodwa manje angifuni angidlale emahlombe uzongisinda. Uzongisinda ngempela mese ngihlele emahlombe. Ngithi khona manje kufuneka silungiselele umshado. Umshado awuyona into encane. Ufuna iy'mali ey'nkulu. Eh. Ayi babukeli siyamthanda kakhulu eh kodwa ngiyathemba mhlawumbe ngakhona u-Ben 10 ukuthi uze naye la. Yeah. Mhlambe next time. Makwenzeka. Yeah. Babukeli siyamthanda kakhulu eh ngothando lukaNkulunkulu ne. Konke okubi obhekane nakho kuzodlula. Eh ungakubona ngazuthi ngeke kudlule uma usabhekane nakho ngaleso sikhathi. But kuyadlula trust me. Amen. Siyabonga ababukeli.